Isigcawu seshumi nesikhombisa sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Njengoba edlule esibhedlela iSt Aidan's, uhambele isikhwebu sombili asithenge esikhumulweni samatekisi aseNanda uZolile. Phela njengoba behle etekisini nje ubese eyibona vele iduty emveni kokuyalelwa umshayeli kanjalo nomsisi wakhe. Uxola, ngicela ukubuza. Ebhekise kunogada omesangweni esikhungweni semfundo ephakeme. Ikhona la okufunda khona amazwi akhe eNtuli obuye esho. Ntombazana, baningi omazwi akhe abasuke esho abafunda lapha. Futhi ke thina sinalwazi labafundi ngaphandle kokubheka abangenayo nabaphumayo. Kodwa akungena uyibhekele wena umazwi wakhe wakho lo hleze umthole. Angene engazi nokuthi abheke ngakuphi. Uthe uma efike idebhisini lezi ezihambayo yalindliziyo. Ahluleke ukuthola isibindi sokugibela kulezi zitebhiso. Njengoba engakwazi nokumlinda nje agibele, uzogibela kanjani? Uyababona abantwana abanye bagibela ngokukhululeka abanake nakunaka. Kusho ukuthi bona sebeyijwayele lento. Wayesethi uhlehlele emuva nje ngesikhathi eyishayisa esifubeni sebhokolo lomliso wayethi naye uzokhwela kuzo izitebhiso. Awusona umlisa ephakamisa izandla kukaJesu siphambi. Yintoni wajona labamba khona nje? Yayisola kakhulu mnetho benginganakaka. UZolile esho ngamahlonyana anokuphoxeka phakathi. Amamatheke lomlisa. Awu isuka phi ke phofu inzwakazi enhle ngodlo? Kutheni ngathi awungwena walapha nje kule campus? Empeleni bhutang siyana nowalapha eThekwini. Ngihamba ngibheka isoka la ogama lalo umazwi wakhe eNtuli osuka eshow. Wayethe uzofunda la eThekwini. Kodwa sengiqala ukulahla ithemba njengoba kulokhu kusile nje kodwa kumthola lutho. UZolile ehlanganisa izandla phakathi kwamadolo ngamahlonyana. Imake sisi, unjalo umazwi wakhe uthetha ngayo? Akamnyama? Uye kanye bhuti. Uyena UZolile emamatheka nobuso obuphuphuma nje. Uyena bhuti, uyena impela. Uyamazi? Ngikubalula igama kwaye nefani yami ngumbalula kwakhona. Umazwi wakhe sihlala kunye. Phofu ke uhambile phezulu nomnyusiso ngomhlobo nje wakhe. Khangabuye. Inyanisekile phofu sele khona ngoku endlini kuba nalapha esikolweni abafunda naye bathi bengekho. Abheki iwash lakhe esihlakaleni umbalula aqhubeke. Sele sawuhamba sonke. Dilinde ngiqibe iclass ndikufuma napha ngaphandle xa sele ndiphuma. Sizawukhwela kunye ibhasi yabafundi eBaltimore ngofu. Hawu, ngiyabonga bhuti, ngiyabonga kakhulu. UZolile eshiqhumisa okwengane ephuma eyoma ngasesangweni elikhulu njengokuyalela kaMbalula. Umi nje lapha esangweni uyazibuza uyaziphendula ukuthi engabe lo mhlobo wesifazane osehamba nomazwi wakhe kuze kuse ngakusasa engezanga nasesikoleni uhlobo linjani. Kusenjalo akhangwe indlela yokubukeka kwamantombazana kulesi sikhungo alokhu edlule njalo lapha egqoka ingubo yena ayazibone kuphela emshadweni yomntakabani bangakube sho azagcine sekhulume yedwa. Babodwa bedlula nezicathulo zikaNokusho nenelwe iqhunyiwe azabone ngoba esebheke ngapha ukuthi hayibo kanti umuntu omnyama lo. Abanye bapenda imilomo nobuso wena ungafunga ukuthi uhlobo oluthile lwabantu uZolile ngalwazi. Uzezwe ngoba bekhuluma behleka ukuthi hayibo abantu abamnyama lapha. Abanye uzabahleka uma ebheka ingubo abayigqokile. Phela ibhlukwe yena ulazile kumuntu wesilisa. Ashawe amahloni lapha eqaphela ukuthi kukhona nabesifazana abagqoka amabhluku ababamba bangikamfule uzubone nezitho zomzimba ezingawafanele amehlo omphakathi. Athemisa amathe kwabanye ababona begqoke imfishane umuntu obonayo nje ukuthi kahle bezingagqokwa ngaphansi kwesiketi noma ingubo zingabonakali lezi. Ashawe uvalo mecabanga ukuthi
konje kungenzeka yini ukuthi lolu uhlobo labangani uMazwakhe asenalo lapha edolobheni? Ubuka nendlela amantombazana abambene ngayo nabafana abagqoka amabhulukwe alenga phakathi nezinqa kanjalo namakepisi abhekiswe emuva. Bashiyelana ugwayi nazi intombi zabo lezi ngokukhulu nje ukukhululeka baqabulana ezidlangalaleni kungekho kuzo omunye. Ayibuza ayiphendula ukuthi konje ngabe le ndawo inakho yini ukulunga nobulungiswa? Wonjani umuntu wesilisa ongazibamba angalingeki uma besifazane balapha bebukeka belula ngalolu hlobo? Kusenjalo aqaphela ukuthi leli iqulu labafundi ameduze kwalo kanti lilinde nalo ibhasi eselifikile lama njengoba sebethutheleka kulo nje. Kuwo lo mnyama kuqhamuka umbalula esegijima. Yiza masi bashoshele kulayini oyongena ebhasini.